uSizwe ozibiza ngopresident wamabhinqa uthi njengomuntu ongathengiwe akaweseki uhulumeni wase-KZN. Uthi yena nje wavotela umkhonto wesizwe ukuthi uphathe i-KZN ngoba efuna i-ANC ukuthi iphume. Kanti-ke futhi okunye iSouth Africa iphila kanzima so akwazi ukuthi avotele umkhonto wesizwe e-KZN ebese kuzophatha i-GNU engaziwa nokuthi silwane sini leso. Mina as president of amabhinqa, president of people of the voiceless, abantu abangakwazi ukuyikhulumela, mina ongathengiwe, ongaxishwe imali ngaphansi komthunzi, lo hulumeni waKwaZulu Natal angiweseki at all, angiweseki at all. Mina I voted i-MK. Mina ngavotela i-MK mina KwaZulu Natal. Ngavotela i-MK nje ukuthi iphathe isifundazwe eKwaZulu Natal. Elami ivoti nje ngiyalisho manje ukuthi laba semavotini awinisa i-MK KwaZulu Natal. Ngoba ngangifuna ukuthi i-ANC iphume KwaZulu Natal because of usizo siphila ngaphansi kwalo KwaZulu Natal. Bayazi abantu sihlala nabo la KwaZulu Natal ukuthi siphila kanzima, and nase South Africa yonkana abantu abaningi baphila kanzima nje. So angikwazi-ke ukuthi ngivotela i-MK KwaZulu Natal yawina bese kuphatha abantu abayibiza ngalento abayibiza ngayo i-GNU esingazi ukuthi yini leyo GNU leyo silwane sini lesa abayibiza ngaso. Beqamba amanga bethu uhulumeni obumbana, kuyena uhulumeni obumbana angadlalwa ngabantu. We are not fool, asona ilima, asona nje ilima eyikhohliswa kalula nje, sihlakaniphe kabi. Asona ilima thina eyikhohliswa kalula. Uhulumeni lo enwenzile wamaxoku, uhulumeni wencindezelo, uhulumeni okudayisa abantu abamnyama, uhulumeni okuvikela ondlebe ikhanyilanga, uhulumeni lo enwenzile okuvikela laba kumanje abaphethe umnotho sezandeni zabo. Lo enwenzile. So uhulumeni eswazi ukuthi uzolwela umuntu omnyama thina oxakekile, umuntu omnyama ohlele ekhaya ongasebenzi. Lo we-MK sawuvotela wona thina lo besifuna ukuthi uhole iprovince KwaZulu Natal njengoba yawina naku-national. So isobala into. Ngiyayiseka i-MK njengoba kade imashe eThekwini, imashela ukuthi ifuna amavotayo. Ngiyayiseka i-MK kakhulu. Nami ngomunye wavotela i-MK, so ngazi ukuthi sifike kanjani namhlanje la sifike khona, kodwa asiligqugqumezeli udlame. Kodwa iqiniso limile sithi savotela i-MK, aphi amavoti e-MK. Siyacela lento nje nayibumba la KwaZulu Natal, lento enibiza ngeGNU oGNU laba, asiseki, asiyidingi, sidingi i-MK ibe semandleni in KZN la KwaZulu Natal, la khona sazikhona ukuthi iwinile, yawina. Asazi sifike kanjani lana nje kulesiphithiphithi sesitokofela samadombolo, lesitokofela lesi esikhandiwe salohulumeni okupheqwana lo. Asazi sifike kanjani la. We voted the MK party, KwaZulu Natal yawina. Nami ngomunye ivoti lakhe waliyisa kwi-MK because angisoze mina ngavotela into ehamba nje noRamaphosa phakathi. Angisoze ngavotela into ehamba noRamaphosa phakathi. uRamaphosa akamfuni umuntu omnyama, uRamaphosa akamfuni umuntu omnyama, akalweli thina. Uyazi uRamaphosa ukuthi obani akabalwelayo, not thina. Ukube abalela abantu abamnyama uRamaphosa, ngabe kumanje asiboni lezi ngane ezingaka ezikhala ngemisebenzi engasebenzi, ngabe namhlanje asiboni labantu njengoba la ithi ngibheke komakha ubheke koThekwini, indawo eningi eThekwini guys, abantu abanamanzi. Sibona abantu bakithi bebanga ama-truck amanzi emgaqeni, amanzi awekho. Go in everywhere in whole South Africa, people are crying for amanzi, water, people are crying no jobs, people are crying upetrol uyabiza, food kuyabiza, abantu abadala sebeholela nge-38, kuyabheda ezweni. So we can't support into nje enoRamaphosa phakathi. We voted the MK. Siyathokoza.